Ngawukele thonga lami. Ngawukele thonga lami. Ngawukele thonga lami. Ngawukele thonga lami. Nina besilo uyabingelela umbelambela nesikhofesa lamba sadlama ehlaso phansi kwamhlaba yalingana uDr Mkhulu okhulumayo ubaba kaMashilamu inyanga nje enkulu eyaziwayo iAfrika yonke indoda eyaba nesibindi namanje sanesibindi sokuthi uma uphila uyindoda emhlabeni kubele ube nesibindi kwiMpuma Kapa TV channel 260 ngiyabingelela kwinqubo ethi ngihawukele thonga lami namhla ngifuna sikhulume ngento ebaluleke kakhulu uhambo lwami lokuya Emamboni. Babukeli beMpuma Kapa TV ngifuna ukuxoxa namhla ngohambo lwami lokuya Emamboni ngilanda amandla kumkhulu uMashava. Umkhulu Mashava indoda eyaba nobubele because ngafika kuye ngihluphekile wangenzela umusa ukuthi uma ngithi mkhulu Mashava ngifuna isipokwe akwazi ukunginikeza isipokwe. Esami isipokwe bengisifuna na bengasifunela ikhona isipokwe ukuthi ngifuna ukuhlukumeza abantu engakhelene nabo noma ngihlukumeza abantu engiphila nabo. Ngangilandela isipokwe ngisilandela ukuthi ngifuna ukuba nemali. Isipokwe engasilanda ngalanda isipokwe semali angilandanga umdliwa angifananga nezinye inyanga ezihamba zilanda imdliwa ubone seziyahlaba ubone sekugcwala amabrayi angaqondakala angekho emthethweni ungazi ukuthi bahlabela abantu. Ngalanda isipokwe semali esingenisa imali. Uyabona uma ngikhuluma nje ningibuka kahle kwiMpuma Kapa isipokwe engasilanda kungakho abantu bawina kwi-gambling. Kungakho abantu bewina kwi-gambling bonke abantu abeza kumina baphuma bephethe something, baphuma bephethe induku ye-gambling, baphuma bephethe isikhwama sabo lese ngisenza same time uhambe nempumelelo. Ake ngenze example, kunabantu abaningi namhla la kulo msebenzi wokwelapha abathi nabo banenduku ye-gambling. Uma unenduku ye-gambling akafika umuntu umenzele induku umthathe uhambe naye ekhasino awine phambi kwakho ubone ukuthi induku iyasebenza yini. uDr Mkhulu wenza njalo ke ngizama ukuvimba bonke labantu abathu banenduku ye-gambling babe bangenayo. Uma unenduku ye-gambling buye umuntu umnikeze ahambe ayowina ubone nawe ukuthi uwinile na kumuntu. Kushubile uyabona into engikhuluma namhla ngifuna ukukhuluma izinto eziningi nje abantu abazozizwa kahle namhla bazibone ukuthi uDr Mkhulu uhambo wafikaphi. Uhambo lwami ke the time ngesikhathi ngiya kumkhulu Mashava endaweni yaseMamboni. Umkhulu akabanga nawo umona ufika wanginikeza umsebenzi. Wanginika umsebenzi ngamtshela ngathi mkhulu ngifuna ukuthwala. Wangithwalisa umkhulu Mashava wanginika umsebenzi. Namhla umsebenzi kamkhulu wanginikeza wona ungihambela kahle kakhulu. Ngifuna ukubonga nje noma sengibonga kabi umkhulu angasekho. Okungijabulisayo wathi uma edlule emhlabeni wathi mkhulu njengoba ngikunika lesipokwe ngicela ukuthi ungabi nawo umona, ungabi nayo ijealous, ukwazi ukufundisa abanye abantu abadinga lamandla afana nawakho. Yikho ke namanje ngihlale ngikhuluma ngithi kwiMpuma Kapa TV channel 260 ngivumele wonke umuntu ukuthi akeze ahlale phansi ngimthwasise ayibone lento. Lalela la, uma ngithi ngiyakuthwasisa ngikuthwasiseli khona ukuthi usozonxiba insimbi umzimba wonke usuzofaka ibovu umzimba wonke. Uyathwasa privately ungabonakali nokuthi uthwasile kepha bakubona uba nemali, babone into zakho ziphakama, babone into zakho zenzeka kuyo yonke into oyenzayo, babone into zakho zenzeka. Uma uthwele awuthwali ngomuntu, awuthwali ngegazi lomuntu. Igazi lomuntu angeke likusebenzele, igazi lomuntu alikusebenzele. Uma uzothi uyathwala kanti uzobulala abantu uceba ngeminute, umcebo wegazi awunampumelelo. Uma uthwele ngegazi lomuntu uceba manje kulonyaka ozayo kuzabe kuphele konke kwakho kushabalale. Uma kufa wena kuyashabalala. Umcebo wegazi lo, umcebo wegazi nje awunampumelelo, awukwenzi ukuthi ube rich into zikhambele kahle. Uyabona nje uma ngithi ngiyabala ngigijima ko-10 years manje solo ngalanda isipoko sami. Solo ngalanda isipoko sami indoda yamadoda uMashilamu uNkulunkulu wasemhlabeni. Namhla usasebenza akakhathali noma sengihambe nga-eda nangoBaphomet kuyafanana. uBaphomet uMashilamu boyithula babantu bayasebenza. Uma ufuna ukuqondisisa ngegama elithi Baphomet ngena ku-Google ucheck uBaphomet ukuthi who is Baphomet? It's a king of the world.
uNkulunkulu wasemhlabeni loyo ufana naye futhi uMashilami, ngoba noMashilami unamandla benze imisebenzi efanayo laba bantu. Sengi-ede kakhulu-ke, ngi-upgrade kakhulu indaba yobuthakathi. Mina-ke that's why ngasho ngathi lento yobuthakathi ngisazoyihambela, ngifuna ukubona ukuthi iyophelelaphi. Solo namanje ngigaya umuthi, ngenza izinto ziyenzeka. Umuntu ofuna ukuthwala uyeza ngimthwalise, ngimbonise impumelelo ukuthi ukuze ube nemali, angeke ube nemali ungathwalanga. Leyo sarali oyihola emsebenzini angeke uyithole ungenayo extra power to get money. Ngeke uyithole imali eningi ubheke leyo sarali oyithola emsebenzini. Kumele uede amandla azokwenza ukuthi ngolunye usuku kungena iWP uma ngalo ukuthi hawu ngahola kabili. Ukuyobona bona abaphathi ukuthi bazosolve kanjani indaba. Awungeni lapho wena. Wena imali unikeziwe, vele imali kufanele uyidle. Futhi lokho engikwenzayo ngikwenza nokuthi ingene ungaboni. Uzobona uma usu-withdraw ukuthi hawu kanti imali yami engathi ayipheli namhla. Bantu bakithi ake nifunde ukuloya, ngoba ukuloya kubaluleke kakhulu. Kahle kahle ukuthwala kuyinto ekhona. Ningezwe ngabantu banikhohlisa. Ukuthwala engunqabayo, nginqaba ukuthwala ngegazi. Uyabona wafika enyangeni, ngicela niqaphelisise kakhulu. Lezi inyanga ezithi mazikuthwalisa ikutshela ukuthi hamba uyothenga imbuzi, hamba uthenga igusha, hamba uthenga ini. Leyo nto leyo uzohlala uyenza impilo yakho yonke, uzohlupheka uma ngabe ungasakwazi ukuthola leli gusha nale bhokwe. Uzawuhlupheka, uzoba nengxaki enkulu kakhulu because uqale ngento ongeke wayithola ekugcineni. Uyohlaba kuze kube nini. Uyothi uma ugeje ukuhlaba leyo gusha one day azoyihlabela amadoda amafishane ayihlabele khona la ekhaya. That's why ke mina ngadecide ukuthi angilanda isipoko esingahlabelwa. Esami isipoko awusihlabeli. Abantu bazibuza ukuthi lesikhwama sami engisakhayo siphumele ekhaya siphethe umcebo, ngisakha kanjani? Ungangibuzi. Njengoba inamba zivela ku screen uzongibuza lapho. Angikhuluma into eziningi mina. Angisile nyanga epepeza kakhulu inkante lesi sigubhu esani, lesi sigubhu senza ukuthi no. Angithwasisi umuntu ku media mina. Into yami ngiyayazi into engikhulumayo, and uma ufikile ngiyenza same time yenzeke la. That's why noma ngabe ufika uthi uzothwala ngesikhwama sami, lesikhwama ngikwakhela khona la uphuma right, noma ngithatha imoto yami la ikuphelezele ebank uyodeposit into yakho, ungitshela ukuthi hayi bayithathile ebank. Kumnandi ukuloya uphumelele, uloya ube rich, hayi indaba ukuthi uloya uhlukumeza abanye abantu. Ngibe sengena kunansi indaba edida iAfrika yonke leyo ukuthi kunamagundwana alanda imali. Awekho amagundwana alanda imali, ngicela niqaphele kakhulu. Igundwana imali liyayidla, awekho amagundwana alanda imali. Kubukeni lokho-ke, ngikhuluma inyaniso, nyani, awekho amagundwana alanda imali. Ngiyadlula lapho. Ngibe sengikhuluma ngale mali esheshayo kuthiwa kunemali engena ebhenki. Imali ayizungena ebhenki ungasebenzanga nawo. Imali ingena ebhenki uma usebenzile wathenjiswa ngepayday yakho ukuthi ipayday yakho iyongena end of the month or iyongena nge-fortnight, ibe seyangena imali yakho. Angeke uye enyangeni namhla kuthiwa kuzongena imali ebhenki. No, ayikho into enjalo. Leyo nyanga eyakha imali engena ebhenki indlala, ulambile, kulanjiwe la. That's why isoyamangala inyanga seziningi. Uthi uyabuka inyanga seziningi naleni ikhuluma lokhu naleni ikhuluma lokhu, kodwa uma sewufikile uthi ayikwenze iyahluleka ukwenza. Ngifuna ukusho kunyaka ka2024 inyanga uma ngabe ikwenzela into ayikwenzela into yenzeke same time, anti uyathakatha yena unaso isipoko njengomashilami. Uma enaso isipoko njengami akayenze leyo nto same time, yenzeke same time, uphuma ujabulile nawe mbukelo eMpuma Kapa. Akekho umuntu ofuna ukuthi aphuma ngajabulanga uma ngabe aye kudokotela. Kumele aye kudokotela aphuma ajabulile. Njengami nje uma ufika uma uthi uzothwala, ngikwakhela isikhwama sami khona la, uphuma ujabulile, uphuma uright. Ngayithola lento yami. Ungangibuza ukuthi ngayithathaphi. Indoda yanginikeza umkhulu Mashava Emamboni. Ngebhadi washesha wangishiya emhlabeni, wangisusa ubuhlungu, wangishiya emhlabeni, kodwa engubonga kuye wangishiya angikhombisile isecret yokuthi uzokwenza lokhu nalokhu. Indoda engabanga nawo umona, yiko nami ngivumela bonke abantu. Ngithi abantu abeze kumina ngibafundise isecret. Angithandi ukuzibona ngiphumelela ngedwana, angithandi ukuceba ngedwana. Nethi abantu bayasaba athi sizofa, vele uma ufa uzofa once. Angifi ngane mina, angisebenzi ngento yegazi mina isithwalo sami sidila nemali kuphela. Ngiyazi ukuthi nawe uyaphila uphila nenkinga, iy'nkinga zifuna imali.
angeke lezi inkinga obhekana nazo ziphele ngomthandazo. Uthandaza phela sibone uzophela yini. Akunama problems aphela ngomthandazo. Ama problems aqedwa imali, aqedwa ukuthi uafforde konke lokho ufuna ukwenza. Babukeli beMpuma Kapa TV kwi-channel 260 uyena uDr Mkhulu okhulumayo ubaba kaMashilama umbelambelana sigovesa lamba sadlame hlaso kwinqubo ethi ngihawukele thonga lami. Ngifuna ukuthi abantu mina baphumelele, angifuni umuntu oze kimi akhale ngendlala. Yikho nasesontweni lami angifuna abantu abathi kunenkinga ulambile. Uyabona nje kusukela kulo nyaka lo ka2024 kunabantu okufuna bangene esizibeni sami. Kunabantu okufuna bangene esizibeni sami. Labo bantu labo ngicabanga ukuthi ngizobatshela idate ukuthi bazongena emhlakabane esizibeni sami. Ngibabhukele ihotela bazofikele ehotela lami bahlale khona ngibangenise esizibeni sami bangena nami phakathi baye bayoxhawula le ndoda ofuna ukuyibingelela le ndoda. Noma ngabe uthanda ke futhi uma ufikile manje noma ungafika tomorrow uzofuna usizo umuntu ucela ukuxhawula le ndoda ungena nami esizibeni uyibone uyixhawule le ndoda. Lalela la ukuthwala bekuvele kukhona ngishemandulo kungakho bowubona omkhulu bakho bashaya ngezinkomo eziningi bashaya ngezigusha eziningi kodwa ingeke ayihlaba igusha yonke igusha zakhe ehlala zigcwele isibaya and zingebiwa zingenziwa nix bekunamandla lapho. Ngayithola lento mina ngiyambonga uMashilama indoda yamadoda uNkulunkulu wasemhlabeni. Bangabe ukuthi ufuna ukuthwala wena nazi inamba ziyavela ku screen awuthi ngizibize lezi number problem sekugcwele naba abantu abagcwele la ku Facebook abazibiza ngoDr Mkhulu bagcwele abantu ku Facebook bazibiza ngoDr Mkhulu babhala izinamba okungezona babhala inamba eqala ngo06 banibani inamba ezirong nazi inamba zika Dr Mkhulu zivela ku screen nazi inamba oqala it is 078 78 00 692 esibili 078 05 111 33 esithathu 072 0968 975. Nibe seniqaphela bonke abantu abagcwele ku Facebook la ku social network laba bathi deposit imali faka imali engaka izongena ebank imali yimini uDr Mkhulu. uDr Mkhulu oyimini ubaba kaMashilama akanawo uFacebook wonke ama Facebook eniwabona ama page eniwabonayo akuwona wami. Nedi bathatha izithombe zami ngoba bangazi ukuthi ngiyaloya. Ukuloya ke into yami. Angiloyeli khona ukuthi uhlupheke. Nguloya uma ngabe wenza into wrong umuntu uma ngithi ngiyahlola ngithola ukuthi uwe vele owenza into wrong. Vele ngeke ngikuyekele ngoba lo muntu isukezela ekhaya ukhokhile ubhadarile wathi nangu usibanibani uyangihlola. Angithumeli kuMashilama ungakahloli ngiqala ngokuhlola ngibone ukuthi vele uye lo muntu lo ngibe sengithi ayigijima indoda enkulu iyawubona ukuthi uyofika nene eSlondon ithatha ama-hour nayifika eSlondon ithatha ama-hour mayifika eGqeberha ithatha ama-hour mayifika eBhayi ngokukhulu ukuphuthuma ama-hour anzima ngo-12 o'clock uzowezwa ama-result 12 o'clock uzowezwa ama-result. Kuba sokuba inali ikhubalo lami lokubamba umuntu ethuneni. Uma ufelwe isihlobo sakho ngendlela ongayiqondanga noma kunomuntu obulala isihlobo sakho angifuni ukukhuluma okuningi njengoba inamba zivela ungifonele ithuna ngiyalibopha. Umuntu owenze lokhu uvela ngokukhulu ukuphuthuma. Angifuni ukulanda indaba eziningi ngicabanga ukuthi wonke umuntu ongibukelela kwiMpuma Kapa mangabe ukuthi ufuna ukukhuluma nami njengoba inamba zivela ku screen uma ngawufuna ukukhuluma nami uyangifonela uma uthanda uma ungafuni uyayeka eyami lento hayi ukuthi ngiyakuncenga ukuthi thatha inamba ungifonele ungangifonela uma ungafuni ukufona ungafona anginandaba ngiright kepha ngisiza wena lento ngayilandela wena ukuthi uphumelele ube sentweni uphathe style njengami. Kube nabantu abathwasile kube nezinyanga ezifuna umsebenzi. Inyanga iyakhala igaya amabhakede umuthi sekwagcwala ulwembu lapha umuthi so uze kugeze yena ngomuthi akunamuntu ongenayo. Hey kuyalapha kwenyanga. Yolibulala idlala. Udokotela onjalo labayo. Udokotela onjalo labayo. Udokotela kalambi inyanga ayilambi inyanga ayikhali. Angifuna ukukhuluma indaba eziningi. Uma uyinyanga uyisangoma wazi ukuthi khona into oyidingayo. Uyazibona umsebenzi wakho awuphakami kahle. Ziyavela lapha ku screen.
ungifonele la ungangenzela please call I miss you, please call I love you, uyafona nazi inamba ziyavela, angifune call back. Eyami lento kayithola kayilandela kona ukuthi oyidingayo uzoyilanda, ongayifuni futhi ayiyeke. Kumnandi ukuthwala uthwala uphumelele. Kumnandi ukuthwala uthwala uphumelele, into zakho zikhambele kahle. Akekho kumuntu ongafuni ukuba nemoto enhle, abe nomuzi omuhle, abe nomfazi omuhle. Kunabantu abashade namadoda kepha bangawazi. Umuntu wesifazane washada nendoda, leyo ndoda akayazi. Imfikela ebusuku ngo-12 nangentatha ngabo-3 ekuseni indoda iyafika izomjabulisa ngenkonzo yasekamerweni. Umoya omubi loyo. Leyo nto ubelethiswe yona, into zakho idla inhlanhla yakho, ivala inhlanhla yakho yonke, ishiya ukungcola kuwe. Ubona abantu bekuzonda ngapha nangapha, lesilwane ohamba naso. Ngiyayithula leyo nto njengoba sikhona isiziba sami esigodlweni. Ungena phakathi uza kimi, ungene nami esizibeni sami lapha esigodlweni kwamhlaba yalingana phela. Ungena phakathi esizibeni ugezwe, iphuma iphele lento. Kunamadoda ashade nabafazi, ziyaqoma intombi ishabalale. Uqonywa ile iyakuyeka, uqonywa ile iyakuyeka, awuzibuzi ngani ukuthi kuphi inkinga. Ikhona iproblem. Kunomfazi ohamba naye osemahlombe akho, ithunzi elimnyama owathweswa lona, elomuntu wesifazane okhweshisa bonke laba bantu besifazane. Ngiyawuthula lowo mthwalo loyo, ngiyawuthula lo mthwalo. Lo mthwalo loyo ngiyawuthula, usuku uhambe. Mina ngayithola lento yambabukeli beMpomakapa. Kusawuyena uDr Mkhulu umbelambelana sikhofesa lamba sadla mehlaso, umgqilazo wempahla kazi ngani zophumaphi. Kumnandi kuloya, ngimile nje ngithe buthakathini ngimile angigudluki. Ikakhulukazi abantu abafuna induku egambling bangithinta. Uhamba nami siyodlala uwine. Mawuwinile siyashare phela, awungikhohlwa nami. Cut. Antu unikwe mina lesipoke ngathambe kasini. Wena uyafika nje esigodlweni uze kimi ubeke inkanyiso le, ngikwazi ukubika lamakhubalo, ngibike lezi impondo zami, sibe sesiyaphuma ke sekhasini. Sihamba ngeyami imoto ushiye lesikorokolo sakho la eJaldini. Yabona impela emhlabeni kumnandi, hayi kube nasezulwini kube kunje. Hayi angazi ukuthi kunjani, but ke ngizawubuza kulabafana abancane abahle bahamba bayocheck ukuthi kunjani. Bazongitshela indaba ukuthi kuhamba kanjani, nakhona lena kunjena yini. Kunabantu ababhizi bahlala bangikhalela, abanye bahlala bangikhalela into ebengayenzi lezi ndaba zemsebenzi, into ebengayenzi lento leyo. But ke anabo ngibavulela izandla, bangaqhubeka bafone. Othi ufuna umsebenzi angaqhubeka afone. Othi mina umsebenzi sengiwufunile ngikhathele, ungafona ngizokudlulisela phambili. Akuyenzi lento leyo, angulaphi lokho emsebenzi. Nginalo ikhubalo lakhona, ikhubalo lakhona likhona, but nje into engenandaba nayo. Ngoba phela uma uthwala noma uthwasa kunezinto ospecialize ngazo ezi very serious. So nami ngadecide ukuthi ngiyothatha induku yegambling, iyo lengisho ukuthi ngathwalela yona. Ngaphinde ngathwalela isikhwama sami lesi engisakha semday mawufika la ngisakhe uphuma usibambe kanje, sibone ukuthi lento elapha kade angeke bayithathe nebank. Uyena imbelambelana usikhofesa lamba sadla mehlaso phansi kwamhlaba yalingana, umgqilazo wempahla kazi ngani zophumaphi. KwiMpomakapa TV channel 260 DSTV. Khona ngihleli nani nje, khona ngihleli nani, kupholiwe nje akutatazelwa. Ngifuna ukuxwayisa abantu kakhulu ngalezi imali abazidepositayo bathi basifakela mina koPep koShoprite kuphi. Anginaso isikhathi sokuya ebhenki, ngavalwa nasesitolo, ngiyangena etolo ngime emnyango. Ngicela niqaphele lezi imali okuthiwa zifakeni, iscam leso. Kunomuntu ohleli ngegama lika Dr Mkhulu la ku Facebook othi fakani imali. Ungaqala ufaka imali. Ngikhuluma everyday ngithi ungaqala ufaka imali, ungafaki imali. Uma ufuna mina uza kimi esigodlweni la ngihlala khona, uhlale phansi uxhawule nomashilami phela, akubingelele indoda yamadoda, akubingelele umbone na ukuthi lo mashilami engikhuluma ngayo ngikhuluma ngendoda engakanani.
abanye babaleka babona amehla bovu babona ijebe igaka bathi abathuka abantu ukuthi hey hlalani phansi. Phela umoya othwala isuke ulindele ukudibana noma ngayini, as long ungeke ufe nje kuphela, ngoba akufi umuntu lapha ekhaya, kepha kunokuthi ufe uphuma uphethe impumelelo. Babukeli beBumakapa TV, uzobuya uDr Mkhulu futhi uzobuya nenye episode eserious kakhulu lapho kumele ngikhulume khona ngezinto eziningi. Ake ngikhulume njengomuntu oshonelwe umkhonyana wakhe. Ngikhuluma ngomuntu oshonelwe umkhonyana wakhe noma umuntu oshonelwe unkosikazi wakhe. Likhona ikhubalo lokuthi azogezwa la ekhaya. Angikuniki uhambe nalo uyeza uzobhava la ekhaya, kunebhavu lakhona. Angifuni uhambe nalelo khubalo. Uyeza uzobhava la ususe leli thunzi leli ohamba nalo, ngoba lelo thunzi isuke livale yonke into. Isuke livale into zakho. Angeke umthole omunye umfazi uma ngabe ungagezanga. Noma ngabe umuntu wesifazane angeke uyithole enye indoda, azofika amadoda adlule. Afike amadoda uzibuza ukuthi kani ngabulala bani mina solo ngasholela uJoe. Indoda ngiyithole eqondile. Why na? Ileli thunzi ohamba nalo. Lezo zonke inkinga lezo ke engigarante ngazi ukuthi ngiyakwazi ukuyisusa kumuntu. Number 2, angizwani nendlala. Indlala singiyayixosha emakhaya abantu, indlala iyaphela emakhaya abantu. Buya ulando kwakho nawe uzikhulisele wena, ukukhulise ukhombisa abantwana bakho ukuthi imali sasiyithola kanjela ekhaya. Phela kumnandi ukulanda isipoko uyikhulisele wena, njengoba nami ngakhombisa abantwana bami. Oyiwana ngimbonisile isikhathi umntanami uzawubuka la, uzawukhulisa la, uzawukondla la. Ifa leli ngilanda ifa, ngalilandela ukuthi lizoqhubeka liprotect umndeni wami noma ngabe unaliphi ibhizinisi. Uma ngikunika la madoda la ekhaya ayoqapha, aqapha ngisho izitha obhekane nazo, aqaphe ibhizinisi obhekane nayo, aqapha abantu abakhuluma kabi ngegama lakho. Into okufuna uyenze wena i1, kunama secret amanye angeke ngiwadalule ku media. Uyangifonela nazi inamba zivela ku screen. Njengoba zivela lezi namba lezi, izona inamba okufuna ungifonela. Uyafona uze kimi sihlale phansi. Isigodlo sami sikwamhlaba iyalingana. Umhlaba elingana mkhulu ke. Idolobha lami balibiza bathi ibhambanana. Akudlalwa lapha. Akudlalwa kwamhlaba iyalingana. Okubuhlungu namhla sengadonsa kanzima, sengahlupheka, sengisebenza ngedwa anti inyanga solo ngabuya emazweni. Inyanga kamhlaba elengana isekho, ezinye zashona, sekuyabheda nje, sengidonsa kanzima ngedwa kanti ngalesikhathi basekhona abanye. Ngihle ngibathatha abantu ngibamikisa komunye ngithi ngicela ungilekelele, ungisize. Kuma nje sebahamba bonke. Inyanga ezayidumile kamhlaba elengana zashona, ezinye sokuba imphuphe. Angazi ukuthi le ndoda engayilanda yabuya yaphuphisa zonke lezi nyanga, noma wayefuna umashila yami ukuthi kusebenza yena yedwa njengoba inyanga sezaphupha kanje umhlaba yalingana wonke, akusela lutho kamhlaba yalingana. KwiMpumakapa TV uDr Mkhulu uyavalelisa uthi nisale kahle, sizobuya kokuzasi sizohlala phansi sikhulumeni ngokunye okuhlukahlukene. Ngayithola lento eyami.